Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asenze esinye isibalo ezizocacisa kangconywana imisebenzi yethu yokwenza ama-graphs. Esinye isibalo lesi esisenzayo lezi balo zethu esisenzayo zama-rational function uma sesiwadweba. Lesibalo engikubhalele sona la ngaphezulu sosebenza ngaso sino y is equal to 2x ezansi sino x plus 1. Ngikudwebelele okubalekile ekubaleke kakhulu ukwazi ukuthi u-x wethu ume kanjani. Awuthi ngibhale la kusho ukuthi u-x wethu sosebenza ngawo mhlawumbe uzofinyelela enambeni enkulu kakhulu. Lolu phawu libizwa ngokuthi i-infinity, okusho ukuthi inamba isifinyelele yadlulela yaze kwangaziwa ukuthi inamba sofaka namba bani manje sekukhulu kakhulu. Lolu phawu lolu infinity asilufakele nje bangilifalela ngaphambili ngalithi plus minus, sibone ukuthi sizophunyelwa into enjani uma sosebenza ngokuthi sibhekisise likhona ko positive liphinde kube khona nako negative. Khumbula ukuthi sozenzela lesibalo sisebenza ndawonye, sidwebele sibone ukuthi siphume nomdwebo onjani. Uma sesiqeda lapho ke siyabheka nalapha ku calculate wethu ukuthi wona umdwebo wethu uyafana nowawo. Siyaphinda futhi sithola okufana nayo kulesibalo ade senze ekuqaleni. Khumbula ukuthi besithole ukuthi uy wethu uyini, uyi-horizontal asymptote. Ngoba yini? Ngoba nawu line wakhona nawuya lo ngokudwebele wona oqonde ngqo. Uy wethu kulesibalo ke u2. Oh. Asiboneke manje ukuthi njengoba sesutholile umdwebo wethu wa-y, o-x bethu bazomisa kanjani. Asiqale la. Uma ukuthi sisebenza ngo-y. Ncise uma ukuthi sisebenza ngo-1. So sithathe isibalo sethu sisiguqule sithi y equal x plus 1 ezansi x plus 1 futhi. Asibone ukuthi somisa kanjani ke bakunjalo. Ncise. Uyabona ukuthi ngenhla siphumule u1 uma u-x wethu ungu-1, asibone la ngaphezulu ukuthi sophunyelwa yini. Uma kuzoba yilesimo isibalo sethu singasithola ukuthi lokho esingikubhalela ngezansi ukuthi ayina vertical asymptote, okusho ukuthi akukho esokudwebela okuzosizani o-x bethu lapha ngaphezulu. Sithole umdwebo wa-y kuphela, owa-x azange saphumelele kutholeni, kodwa asibone la ngezansi ukuthi soqala sisidwebele kanjani. Asiphinde sidwebele loya y wethu wa2 sudwebele kule graph yethu entsha. Sibona uma sithatha u-x wethu labo beno plus y babengene lana siphunyelwa yini. Uthi ngisuse le mdwebo wethu sibuyele la emuva. Singakwazi ukudwebela la.
Siqhubeka sithini? Kuzodwebeka ngala. U-x wethu nje bese siwufakile lapha sawumisa kaphani? Ka-1 wethu. Kusho ukuthi sino 0 is to 0 ngala. Kumele nakulesi sibalo besikade sitholile u-0 is no 0. So let's say, ngathi ngichuza imibala emibike la. Kodwa ngithemba ukuthi uyayibona umugqa wethu ukuthi ngudwebela ngalaphi ngiqondephi, uyabona? Kusale kuba khona la hlangana khona amachashaza siphinde siyobambisana noma umugqa wethu udwebele phezu kwawo u-y lo o2. So faka bani sizoba no 3 wethu o minus ngenhla kube 6 over minus 2 khona kuzosusana kuyefana nokuthi 3. Shuthi sino minus 3 is to 3. Sino negative 3 incese no 3. Awonti ngathi asithembe yavela kahle la namhlanje ukuthi wona uzonyukela ume kanje. Sibonise uthola yiphi impendulo la. Qhathanisa kubheka ukuthi owethu umdwebo uyafana nalo mdwebo ophuma la. Engabe awufani? Uyefana umdwebo wethu ncamashi okuthi sishaye khona ke. Thatha ke le video uqalima phansi isibalo sethu lesi usenze nabangani bakho noma uwedwa base uyaqhathanisa ukuthi imdwebo iyefana na.